أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, Surah Yasin le ngikhuluma ngayo, Surah number 36 of the Holy Quran, verse 59. Kaloku verse 59, Surah Yasin, Surah number 36, verse 59. Allah uthi wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Subhanallah. Ngelanga lokwahlulelwa Allah uyokhuluma nabantu abangakholwa. Athi kuyahlungwa ke namhlanje, kuhlungwa ukolo kukolweni. Kuhlukaniswa inhloko nesixhanti manje. Bonke abakade bengakholwa one side. Allahu akbar. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ngalelo langa lelo, ayyuhal mujrimun, move from the believers. Sukane eduze kwabantu abakholwayo. Angithi nina beningakholwa, move one side. Nina mgulukudu, nina babulali, nina mahlonga ndlebe, nina bahedeni ebeningafuni ukukholwa, one side. Subhanallah. La kukhulunywa ngawo wonke umuntu owahamba emhlabeni engazange asho ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka-Allah umdali wakhe. Kukhulunywa ngalawo bantu labo. AmaNazaretha, AmaRoma, AmaKristu, AmaWashtawa, AmaJuda, abakhonza amadlozi, inyanga, izangoma, abathakathi, itabane, inkonkoni, konke okungazange kumkhonze umdali. Umdali uzothi one side, amakholwa one side. Subhanallah. Lalela ke inkulumo ezobibheke kubo bonke labantu engibabalayo ngaphandle kwamakholwa. Sengathi Allah angakwenza akuvula amehlo, akudonse, akwamukele, uphume kulobu mnyama lobo hamba kubo, uzohamba ekukhanyeni. Khona nawe uzobalwa kanye namakholwa, ungabalwi kanye nabahedeni. Lalela ke umbuzo eniyobuzwa wona before niyongena esihogweni. Angikuphindele, umbuzo eniyobuzwa wona before niyongena esihogweni. Subhanallah. Alam ahad ilaykum. Alam ahad ilaykum ya bani Adam. Subhanallah. Angizange yini nginiyale. Subhanallah. O bantwana baka Adam, angizange yini nginiyale. You were not advised, you were not warned. Allah uzobenibuza straight before nesihogweni la kade nisebenzela khona. Angizange yini nginiyale, o bantwana baka Adam. Subhanallah. Ukuthi ningenzini? La ta'budu shaitan. Ningalinge nibe zikhonzi nezinceko zika Sathane. Angizange nginiyale ukuthi ningalinge nibe yini zikhonzi nezinceko zika Sathane. Subhanallah. Innahu lakum aduwwun mubin. Angizange nginitshele yini ukuthi uSathane uyisitha senu esobala esingafihlekanga. Angizange yini nginiyale nginitshele lokho na? Ayifikanga ithunywa zami zazonitshela ukuthi ningakhonzi uSathane egameni lalabo nkulunkulu benu enibaziyo. Subhanallah. Allahu akbar. Wa ni'buduni, kodwa nikhonze mina mdali wenu, nikhonze mina. Hadha siratun mustaqim.
lena iyona ndlela eqotho, lena iyona ndlela eqondile. Azange sifike isithunywa sizontshela lokho na. Subhanallah. Sengathi umdala ngazivula ingqondo, asivula amehlo. Akusiyimi engikhuluma lento, ngivula iQuran, Suratul Yasin, chapter 36 kwiQuran. Ufunde nje u50 bani, u59 no60. Subhanallah. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Subhanallah. Kodwa nina into eniyenzile, uSathane wenze njani? Waphambukisa abantu abaningi phakathi kwenu. Lo Sathane lo ebenimkhonza uphambanise abaningi phakathi kwenu, unidukisile. Subhanallah. Allahu Akbar. Then Allah uthini emva kwaloko? Allahu Akbar. Afalam takunu taqilun. Allahu Akbar. Nani ngakwazi ukuqonda ke na? Nani ngamboni yini uSathane ukuthi uyanidukisa? Ingqondo zenu zazi kuphi? Nani ngamboni? Afalam takunu taqilun. Beningasebenzisi ngani umqondo nimbone, ngoba walla unitshelile wathumela ithunywa zakuthi uSathane uyanidukisa, kodwa nina nimkhonza nazi, nitsheliwe ukuthi uSathane uyanidukisa. Sengathi umdala angavula bonke abantu ababuka lama video kaMasithandane ingqondo namehlo, baphume kulobo mnyama bahamba kubo, babuye bazohamba ekukhanyeni, bahambe eqinisweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.